Yeah, MXO novuyo. Kito Rich representer. Yeah. Yeah, kuke kube nzima ngize ngifisa ukuthi ngaba ngiqalanga. Kufa inhliziyo, kujama ingqondo, kufa umoya bra wami. Mase bekufihle emashowini benze show awuphefumi. Uzondela ukuthi uyashisa, abantu abazi bafunani. Ikakhulukazi labo okhule nabo kunzima kakhulu. Ebenibhayiza nabekasi then waqala wacula. Uthi mawuduma bakushintshela ngithi bebethi uyagula. Kuvuka izitha left and right kusalo close kakhulu. Kunzima ndoda ugijima kule ndlela ufuna i-success. Kunzima kuyenyukela futhi akulula neze bafethu. Hleze sesibanjwa nayo izinto zasemsamo emakhaya. Emsakazweni kudlalwa abanemali ubroke one side. Kunzima ukubona iphupho lakho lishabalala ubhekile. Uzizwe ngathi awindoda yalutho kunini ustakile. Kuguga ingubo zokuperform indoda still ayisayinile. Kungekho nemali engenayo but ngethemba ngisamile. Kudala ngifuna impumelelo, ngifisa ngathi angizange ngaba khona lana, ngoba njalo mangizama kuba ngathi khona inkinga ekhona la. Kudala ngifuna impumelelo, ngifisa ngathi angizange ngaba khona lana, ngoba njalo mangizama kuba ngathi khona inkinga ekhona la. Zonke le nhlungu zifika kumina njengomkhonto ogwazayo. Bakhululekile bajabule yimi kuphela okhalayo. Mangibaxoxela iphupho lami kuba yimi ogulayo. Mangingayeka ngathi ngigubha umgodi yimi oqulayo. Nembeza uzongivalela ihontsho ngibuze imibuzo engapheli. Ukuphila kwami ngizwe kusuka kumina ima ngingaqedi. Ngike ngichaze indaba mangithi ngizalelwe esipikeni. Ngakhulela ethaveni umakhelwane kwakumesheni. Suke sengiveza imizwa yami ngale entertainment. Inkinga manje ngibona ngikhali ngoba kunqabe success. Sasa nizongibuza nithi ngibhajwe kuphi ngicula kanje. Kodwa ningazange nifake isandla just ukukhuphula umjida. Ngibonga u-Ace ongisuse ekhaya wathi angize eJoburg. At least umjida ukhombisile uyakholelwa kumjida. Bonke bonke abangiphushayo ngiyathembisa ngizogida. Ivara ukuthi ngadalelwa khona ukugida kulo mzila. Kudala ngifuna impumelelo, ngifisa ngathi angizange ngaba khona lana, ngoba njalo mangizama kuba ngathi khona inkinga ekhona la. Kudala ngifuna impumelelo, ngifisa ngathi angizange ngaba khona lana, ngoba njalo mangizama kuba ngathi khona inkinga ekhona la. Ukuba iphanti uphumelela kukho lula nja yami. Kumele uphikelele uqikelele uqine bra wami. Izinto ezokwenzeka kuwena zizohluka mnganami. Angeke uthithwe njengabanye buza kumina ufakazi. Kuzoba nzima konke kwakho hlezi ulila phakathi. Usizi nenhlupheko nenyembezi kuphenduka umngani. Kumele ungakhali uqine idolo uguqe ucele kumdala. Usizi nenhlupheko mangakuncinza mina ngiyalazi. Mina ngiyakwazi uvuka ekuseni ngiboze ngilale ngingadlanga. Nginesazelo khosi ngiyazi akukho lutho ngakusasa. I-hustling yami iyangibhaxula iletha inkinga ngokwayo. Iletha isiphithiphithi ifuna ungenza undaba usekwayo. Ngize ngakhetha ukuya eJozi ngibona inzondo endaweni. Abanye befuna ukunginquma bayongilahla emfuleni. Isono sami nje ukulandela isiphiwo sami emhlabeni. Kuke kube nzima ngize ngifise ukuthi ngaba ngiqalanga. Shit. Kudala ngifuna impumelelo, ngifisa ngathi angizange ngaba khona lana, ngoba njalo mangizama kuba ngathi khona inkinga ekhona la. Kudala ngifuna impumelelo, ngifisa ngathi angizange ngaba khona lana, ngoba njalo mangizama kuba ngathi khona inkinga ekhona la.